teaching and baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. It's clear. Umbapatiso clear. Kule lakithi. Laphayana Apostolic Faith Mission, the confession of faith. Nakhona futhi clear kuthiwa we believe that the believer's baptism by immersion and the Lord's Supper are instituted by Jesus Christ to be observed by the church. Lezi inkonzo lenkonzo kade siyenza manje yesidlo senkosi ile nkonzo ngomhla ka-12 inkonzo lezi eyibhalwe phansi i-confession of faith kuleli bandla lakithi ukuthi kumele ukuthi sikwenze ngoba izinto lezi uJesu asiyale ngazo ukuthi mazenze. Sakubonani bazalwane? Ingakho ke kubalulekile ukuthi sikhulume ngawo ubhapatiso ukuze sisize labo abasayongena khona. Ngiyacela sithembele ukufundela incwadi kwiZenzo chapter 8. Izenzo chapter 8 ungifundele from verse 26. Izenzo 8 from verse 26. Yinde indaba bathi ngizocela nimbekezelele sizophuma ngaso isikhathi. Kepha ingelosi yenkosi yakhuluma kuFilipi yathi, suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalema ehlela eGaza, yona iyihlanu. Wayesesuka wahamba, bheka nansi indoda yase-Itopiya umthenwa, isikhulu sikaKhandake, inkosikazi yase-Itopiya, ebiphezu kwengcebo yayo yonke, ebifikile eJerusalema iza kukhuleka. Ibisibuka ihlezi eqoleni yakhe, ifunda umprofethi u-Isaya. Umoya wathi kuFilipi, sondela unamathelo kuleyo ngqondo. uFilipi wayesegijimela kuyo, wayizwa ifunda umprofethi u-Isaya. Wathi, uyakuqonda kambe lokho okufundayo na? Yona yathi, ngingakwazi kanjani uma kungekho ongibonayo na? Yamusa uFilipi ukuba akhwele ahalele. Kepha isahlukwana sombhalo ebisifunda yilesi esithi, wayiswa emhlatshweni njengewundlu elithule phambi komuntu, kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe. Ekuthobeleni kwakhe, ukwahlulela kwakhe kwasuswa. Kubani ongalanda lesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe kuyosuswa emhlabeni. Kepha umthenwa wathatha wathi kuFilipi, ngiyacela, umprofethi ukhuluma lokho ngobani na? Uzisho yena noma omunye na? uFilipi wavula umlomo wakhe, eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Kwathi besahamba endleleni, bafika emanzini. Umthenwa wathi, bheka, nanga amanzi. Kwanani ukuba ngibhaphathiswe na? uFilipi wathi kuye, uma ukholo ngenhliziyo yonke kungenziwa. Waphendula wathi, ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Wayala ukuba inqola ini beqala emanzini bobabili, uFilipi nomthenwa, wambhaphathisa. Kwathi sebekhuphukile emanzini, umoya wenkosi wamhlwitha uFilipi. Umthenwa akabe esambona, kodwa wahamba ngendlela yakhe ethokoza. Kepha uFilipi wafunyanwa e-Azothi, wahamba eshumayela ivangeli kuyo yonke imizi, waze wafika eKaisaria. La esifunda khona bazalwane, sifunda indaba enkulu kakhulu. Le ndaba isitshela ngale ndoda ebizwa ngomthenwa. Le ndoda lethi iBhayibheli yayisuka eTopiya, e-Ethiopia. Mhlawumbe ngelinye ilanga sizoke siyixoxe le ndaba ukuthi hawu ivangeli laziwa kanjani na e-Ethiopia. Sizoyikhuluma ngelinye ilanga because
isuka lena kude isuka kwi-Old Testament ngesikhathi kufika indlovukazi uQueen waseSheba eyobona inkosi uSolomon. Mawilandela kahle uyathola ukuthi uQueen waseSheba wahamba esekhulelwe okwenza ukuthi abe nendodana enoyise oseJerusalem. Sanibonani bazalwane. Okwenza kube lula ukuthi nalezi incwadi zabaprofeti zigcine ihamba seyifike khona e-Ethiopia. La iBhayibheli isivezela ukuthi le ndoda yayiyisikhulu esiphezulu, yayingamele yonke ingcebo yase-Ethiopia, okusho ukuthi mhlawumbe yayiwu-Minister of Finance, mhlawumbe nge-language esingayi-understanda kangcono njengamanje. Lithi iBhayibheli le ndoda yayiyokhuleka eJerusalem, iyokhuleka iphethe le ncwadi yabaprofeti noma incwadi kaMprofethi u-Isaya, ngoba ngalesi sikhathi lezi ncwadi ezikwi-Old Testament zayikade zihlukene, ziyincwadi zabaprofeti ezihlukene ngaphandle kwalezi ezihlanu zokuqala eyibizwa ngeTorah eyibhalwe nguMoses eBhayibheli. Sanibonani bazalwane. So lithi iBhayibheli yayihleli le ndoda ifunda le ncwadi ka-Isaya, mayeyifunda kanti uNkulunkulu uzothinta uFilipi ukuthi uFilipi akasuke aye kuyona le ndoda. Ngeke ngasho kumina before ukuthi uma sithi siyiSongwini Church kufanele sibe abantu abakwaziyo ukulalela umoya omngcwele ukuze asidirecte kubantu abamdingayo ngempela uJesu, abazomamukela ngempela uJesu abe yinkosi nomsindisi. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli le ndoda ngesikhathi ifunda wayizwa uFilipi, wayizwa le ndawo la efunda khona. Uma umoya emtshela ukuthi akasondele kule ndoda, uFilipi ubuza le ndoda ukuthi uyaqonda yini lokho okufundayo? Izwakala ukuthi ngiyakwazi kanjani ngingenambonisi, ngoba abantu ngengasho kuyamasonto adlule ukubaningi abantu ababhubhayo emnyango nesibakweletayo ekufanele ukuthi siye kubona njengababonisi abazobabonisa kulezi ndaba ezinhle nevangeli. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli waqala uFilipi wayichazela le ndoda, wayichathisela isibhalo lesi esibhekile. Nayi into engiyithandayo, lithi zikaNkulunkulu bathe besahamba babona amanzi. Nginayo into ethi bazalwane, kuyenzeka umuntu sihambe naye ephethe iBhayibheli lona leli esiliphethe kodwa bengazani noKristu. Ngoba le ndoda ngisho ipassage ayifundayo ipassage elibhalwe ngoKristu kodwa yena akazani noKristu. Uzwakala ukubuza ukuthi umbhali wayekhuluma ngaye yini noma wayekhuluma ngomunye umuntu, kodwa yena akazani noKristu. Manje bekubiza ukuthi uFilipi akasondele eduze ukuze amcacisele, amchazisele. Baningi abantu la emnyango abathi uma beqhuzuka bazwakale bekhala bethi uNkulunkulu wami, Jesu wami, kodwa yena abazani naye. Ingakho kebiza thina njengeSongwini Church ukuthi asibe abantu abayayo bantu, singabi namahloni okuya kubantu. Ngiyayithanda into eyenziwa abantu abasha bethu izolo, ukuphuma baye kubantu, ngoba kuyasikhoqa bazalwane ukuthi asiphume siye kubantu siyayimemezela lezi ndaba ezinhle, ngoba abantu emnyango badinga thina. Ngeke ngasho before ngathi mangase kuthiwe lezi ndaba ezinhle sidlulisela abantu la emnyango bonke, singahamba ebusuku singasabi, ngoba izigebengu zizobe zilamukela izwi kaNkulunkulu. Awu haleluya. Ngamanye amazwi uma salishumayela ivangeli sizonela thina, ngoba sandisa abantu abangazani noKristu Jesu la emnyango. So lithi iBhayibheli uFilipi wakhuluma nale ndoda, engxoxweni yakhe nale ndoda izwakala isithi yona, kwalani ukuthi nami ngibhabhadiswe na? Ngiyacabanga ukuthi uFilipi emxoxweni wakhe nasekuchazeni kwakhe izwi ulichaze ngale ndlela emenza ukuthi abone isidingo sokwamukela uJesu futhi aphinde abone isidingo
emanzini amaningi. Ngoba mase umamukela uJesu aba yinkosi nomsindisi, umele futhi ungene emanzini amaningi. Ngiyayibuka lento ukuthi le ndaba ngisho ukungena emanzini amaningi, uPhilip wayexoxa ngesikhathi sokuqala noma ngosuku lokuqala ehlangene nale ndoda, okusho ukuthi into ebalulekile kakhulu mase umamukela uJesu. Awu haleluya. Izwakala le ndoda ithi bonani, uthi uPhilip, uma ukholwa kungenzeka. Ngoba lithi iBhayibheli sikholwa ngenhliziyo sivuma ngomlomo. Izwakala le ndoda ivuma ngomlomo yakhe ithi ngiyakholwa ukuthi uJesu uyinkosi. Ngoba yini into ebalulekile njengoba uvuma ngomlomo wakho ukuthi uyakholwa ukuthi uJesu uyinkosi. Yingakho uma abantu bamukela uJesu siyaye sibabize ngaphambili. Kodwa sikho isidingo esikhulu sokuthi sibabize ngaphambili, bangakwenza lokho ngisho belapha ngemuva. Kodwa sisuke sibanikeza ithuba ukuthi umuntu avume ngomlomo wakhe ukuthi uJesu uyinkosi. Ngoba insindisi ibizwa ukuthi umuntu akayivumele ngomlomo wakhe ukuthi uJesu uyinkosi. Haleluya. Izwakala le ndoda ithi ngiyakholwa futhi ngiyavuma ukuthi uJesu uyinkosi. Lithi iBhayibheli uPhilip wayesemfaka emanzini amaningi wambhabhatiza. Why ngikhuluma ngale ndaba nawe na? Yingesizathu sokuthi baningi abantu abazi ukuthi ukuze umuntu angene emanzini amaningi kufanele kube ukuthi usekholwa isikhathi eside. Cha, akunjalo ngokwezwi kaNkulunkulu. Le ndoda leli sindiswa manje, ivuma uJesu manje, ifakwe emanzini amaningi manje. Awu haleluya. Abantu abaningi bazi ukuthi kufanele ukuthi uhlale isikhathi eside, uhamba amaklasi athize, ufundiswe. It's true ukuthi simele ukuthi umuntu usimfundise before aqhubeke kakhulu nohambo lwakhe lasenkosini. Kodwa ukungena emanzini amaningi ezinye zezinto zokuqala kufanele uzenze uma usuka kumele uJesu. Awu haleluya. Yingakho kubalulekile ukuthi as soon as umvumo uJesu ukuthi abe yinkosi nokusindisa usheshe ungene emanzini amaningi. La ebandleni lakithi iFellowship Center International sinamahlandla 4 onyakeni wokuthi abantu bangene emanzini amaningi. Mhlawumbe futhi nako ingesizathu sokuthi amanzi sekwaba yinto ekhokhelwayo. Ukuba ava amanzi ekhokhelwa ngabe mhlawumbe sibafaka every Sunday abantu. Haleluya. Uma nje umuntu ethomela uJesu abe yinkosi nokusindisa sheshe simfake emanzini. Ngoba uJesu uyibeke yacaca ukuthi imele ukuthi yenzeke ukuze sigcwalise ukulunga konke. Yonke into esiyenzayo kakhulukazi lezizinto ezamasakramente eyiseBhayibhelini sinezizathu zakhona. Njengoba lesidle nje sikhliza isizathu sakhona. uJesu sibeka kuqala uthi uJesu ufuna ukuthi simkhumbule azafike. Isona sizathu esenza ukuthi sidle isidlo senkosi. Nalapho futhi ekungena emanzini amaningi isizathu uJesu asibekayo uthi ukuze kugcwaliseke ukulunga konke. Awu haleluya. Ngiyacela sithembele umfundele incwadi kaMathewu, Matthew chapter 3, umfundele verse 5 and 6. Khona waphumela kuye eJerusalema neJudiya lonke nezwe lonke laseJordani, babhabhathiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Akuqhubeka. Kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza ebhabhathisweni, wathi kubo, "Nzalo yezinyoni, ubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ningacabangi ukuba ningasho phakathi kwenu ukuthi sinobaba u-Abrahama, ngokuba ngithi kini, uNkulunkulu angavusela u-Abrahama abantwana kulawo matshe." Kubalulekile bazalwane ukuthi uma sabantwana bakaNkulunkulu singene emanzini amaningi. Lithi iBhayibheli nala babengena emanzini amaningi bevuma izono zabo. Haleluya. Enye yezinto esizenzayo
yile yokuthi uma umuntu eyongena emanzini amaningi simvumisa izono. Siyazi ukuthi ukuvuma kwakhe izono kungenzeka ukuthi mhlawumbe khona ezinye izono ongasayikhumbuli. Sanibonani bazalwane? Kodwa kumele ukuthi uvume izono ikakhulukazi lezo osayikhumbulayo. Isizathu yini? Isizathu lesokuthi uma uzongena uzothatha inxaxheba kulezi inkonzo ezibalekile esibiza ngamasakramenti. Kubalekile ukuthi ungene kuzona ungcwele. Ngoba ngaso sonke isikhathi lento ongena uyiyo kuzo uphuma ngale usuyiyo kakhulu. Nikhona bazalwane? Ingakho inkonzo yesidle masodle sidle kuba inkonzo yazekayo esibeka ngisho kuye plan yethu ukuthi njalo nge-first Sunday yazo zonke inyanga sizongena etafuleni lenkosi sidle isidlo senkosi. Singenela sisho ukuthi umuntu azilungiselele ukuze angene kuyona eclean, angene kuyinkonzo engcwele. Ngoba once wadla isidlo senkosi unezibi enhlizweni yakho nasempilweni yakho uphuma ngalena usuwese. Kunabantu abamahlongandle abangakhuzeki ngisho endlini kaNkulunkulu. Isizathu sakhona ukuthi they take part kuzona zonke lezi inkonzo ngokungafanele. And uJesu uyibeke kwaqhaqa ukuthi umuntu ongena kulezi inkonzo ngokungafanele odla isidlo senkosi ngokungafanele uyidlela ngoba ungawuhlolisisi umzimba wenkosi. So kubalulekile ukuthi uma uzokwenza lezi inkonzo zihlolisise mzalwane. Uma ubona ukuthi awufanele hlambuluka ukuze ungene kuzona ufanele. Nayo-ke le yongena emanzini amaningi. Uma befika abantu lapha bezongena emanzini amaningi uyayufika kuney'teshi ey'khona la bantu abanikezwa khona ithuba lokuthi bayovuma. Ilisithuba zalwane ukuthi ngesikhathi senze sinners prayer senze lo mkhuleko wokuvuma sisuke senza ngisho umkhuleko wokuvuma ngisho izono zethu esazenza. Sanibonani bazalwane? Kodwa futhi kubalulekile ukuthi ma usulitholile ithuba lokuyihlanza hamba futhi uyoyihlanza ukuze ungene emanzini amaningi u-right. So ngiyacela ngiyanxusa kulabo abazongena emanzini amaningi this coming Saturday ukuthi ma unikezwa lelo thuba ungabaleki. Yithuba elizosiza wena. So lithi iBhayibheli uJohane babeya kuye ebabhabhatisa ngesikhathi ebabhabhatisa babevuma izono zabo. Ngoba le nkonzo le even nayo uJesu njengoba nayo uJesu imthola la eya naye kokubhabhatisa uJohane for sure naye wafika wavuma ezayo. Nikhona bazalwane? As much as iBhayibheli lithi uJesu waphila emhlabeni engenasono kodwa wangaphambi kukaJohane. Ngoba impala ekholweni ayimsizi umuntu. uJesu wakwazi ukuyithoba aye phambi komunye umuntu owathunyelwa emhlabeni ukuthi uzobhikezela ngaye. Kusho ukuthi nathi simele ukuthi siyithobe siye kumuntu siyoyihlanza khona. Haleluya. So lithi iBhayibheli baya bevuma izono zabo uJohane ebafaka emanzini. Le nkonzo ibalulekile kakhulu. Ibalulekile kakhulu nesizathu sokuthi enye yezinto efanele nikhumbule bazalwane ukuthi ngesikhathi uJesu ebethelwe esiphambanweni sasingekho. Nikhona bazalwane? Ngesikhathi uJesu ebethelwe esiphambanweni sasingekho. Kodwa ngombhabhatiso kusenza ukuthi sibe abantu abakhona. Nikhona bazalwane? Umbhabhatiso usenza ukuthi siphenduke thina sibe ngempela umzimba kaKristu. Into esenza sibe umzimba kaKristu akusikona nje usamukela uJesu aba yinkosi nomsindisi kodwa ungena emanzini amaningi. And mase singena emanzini amaningi kusenza ukuthi sifane nabantu abanoma iwuphi izwe emhlabeni as long as bengene emanzini amaningi ngendlela nathi sangena ngayo emanzini amaningi. Ingakho kubalulekile ukuthi uma usuwangena emanzini amaningi
Akusiwona wonke umuntu ongena emanzini amaningi esimthatha njengomuntu obhabhadisiwe. Uma kuthiwa wake wakhonza mhlawumbe eSamuel wangena emanzini amaningi, kebe kuhle ukuthi usihlambulule nathi ukuthi wawubhabhadiswe yini, ngoba ku-possible ufanele siphinde sikubhabhadise. Nikhona abazalwane? No, ngithi mina kwena uma mhlawumbe wathathwa wayisolwane wafakwa imjiva wagaqa intambo yayisuka ngala iyophuma ngala, cha, sihlambulule ungasho nje kalula ngabhabhadiswa. Yisho ukuthi wabhabhadiswa kubhabhadisweni njani ukuze masibone isidingo sokuthi siphinde sikufake emanzini siphinde sikufake. Umuntu mebhabhadiswa ubhabhadiswa kanye. Nikhona abazalwane? Ngisho kuthiwa wake wabuye wawa waphinde wavuka kodwa umbhabhadisa uwodwa. Kodwa uma ukubhabhadiswa kwakho ungabhabhadiswa egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele, cha, kungenzeka ukuthi siphinde sithole ithuba lokuphinde sikubhabhadise. Nikhona abazalwane? La eBhayibhelini kwi-New Testament isikhathi esiningi bakhulume ngokubhabhadiswa egameni likaJesu. Nomuntu kanjalo futhi kubalulekile ukuthi asho ukuthi wabhabhadiswa kuphi, ubhabhadiswa kanjani. Ngisho ukufakwa kwakhe emanzini wafakwa kangaki, ngoba umuntu simfaka kanye emanzini, kodwa yikhona ezinye iy'ndawo nezinye iy'mfundiso ezithi simfaka kathathu. Nikhona abazalwane? Ukuze ukwazi ukuba yiphathi yomzimba wonke kaKristu, yiza mntakababa uyilande indaba yakho, ungakuthathi kalula nje ukuthi wabhabhadiswa Samuel. Akhona amabandla amanye esiwahloniphayo, ama-Pentecostal churches njenganathi, noma engesiyona i-Fellowship Center, engasiyona i-Apostolic Faith Mission, kodwa kunamabandla amaningi asebenzisa indlela yokubhabhadiswa ngendlela esisebenzisa ngayo. Uma ukuthi wabhabhadiswa khona siyayisisho ukuthi hayi uright wena mntakababa, ngoba ukubhabhadiswa awubhabhadiselwe ebandleni kodwa ubhabhadiselwa kuKristu. Nikhona abazalwane? Kodwa kukhona uthola ukuthi umuntu indlela umuntu abhabhadiswa ngayo ayisiyo. Uyazi nanti kwathi ufika nekhandela eliyelo nelimnyama ngesikhathi yokubhabhadiswa, naye lapho lwayo kwashisa impela akusiyona. Ukhululeke ungasabi. Ngisho kuthiwa usuhlala isikhathi esingakanani ekholweni, khululeke ungasabi ukuza siphinde sikufake futhi. Haleluya. Awufundele verse 13 sithembile. Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordana ukuba azobhabhatiswa nguye. Kepha uJohane wabalela wathi, yimi engiswela ukubhabhatiswa nguwe, wena uza kimi na? UJesu waphendula wathi kuye, vuma kalokhu, ngokuba sifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga komuntu. Khona wayesemvumele. Uma siyongena emanzini amaningi sisuke siyogcwalisa ukulunga konke. uJohane wayengasiboni isidingo sokubhabhadisa kukaJesu ngoba uJesu wayenguNkulunkulu noma uJesu uNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Oh yes, ngoba uJohane wayengasiboni isidingo. Remember, uJohane uze emhlabeni ezele nje into eyodwa, ezele ukuzobikezela ngoJesu. Kodwa uJesu wabona isidingo sokuthi aye kuJohane, ayoyithoba kuJohane, ayofaka uJohane. Even ngesikhathi bebanga ethobunye, angikwazi ukuthi ngifake wena emanzini ngoba understand ukuthi uJesu ubani. Kodwa simuza uJesu ethi vuma kalokho ngoba kumele sigcwalise ukulunga konke. So nawe mntakababa mawungena emanzini amaningi usuke uzogcwalisa ukulunga konke. Ngamanye amazwi mawungangenile emanzini amaningi usuke ungakogcwalisi ukulunga konke. Sikhiye bazalwane? Amen. So uJesu naye wangena emanzini amaningi. Njengoba nathi sibiza ngamaKristu noma sabizwa ngamaKristu, kuphoqa ukuthi zonke izinto uhambe uJesu alihambayo nathi asiphinde silihambe futhi. Hallelujah. Awufundele sithembile Romans chapter 6. Ngoba seRomans 6 umfundele u3 wakhona no4. Kube akazini ukuthi sonke
sabhapathiselwa kuKristu Jesu, sabhapathiselwa kukho ukufa kwakhe na. Sonke esabhabhadiswa kuKristu Jesu sabhabhadiswa kukho ukufa kwakhe. Remember mthekweni earlier on ngesikhathi uJesu efa sasingekho, kodwa ngombhabhadiso kusenza ukuthi sibe khona. Lithi iBhayibheli sabhabhadiselwa kukho ukufa kwakhe. Uma uJesu umzimba wakhe wangena ethuneni waphuma, nathi singena ethuneni lamanzi amaningi siphinde siphume futhi. Nikhona abazalwane? Our pastor, the late Apostle B.P. Ndlovu, wayejwayele ukuthi athi uma ezo-attenda umbhabhadiso wabantu athi wona kuphela umngcwabo wakho lo ozo-attenda, iwona kuphela umngcwabo wakho ozothi ungcwatshwa kube kukhona. Ngani na? Ngesizathu sokuthi uma singena emanzini amaningi sisuke sizongcwaba umuntu omdala. Nikhona abazalwane? Sisuke sizongcwaba umuntu omdala sesizophuma nomuntu omusha. Into yethu yokukholwa yinto elungisa umuntu ingaphakathi lomuntu. Ingakho lithi iBhayibheli sizelwe uNkulunkulu ngomoya, ngithi bazalwane. Ngoba mase samukela uJesu oba yinkosi nomsindisi kushintsha ingaphakathi lethu. Sizalwa kabusha ngomoya. Kodwa futhi kusuke kuphoqa ukuthi ngene emanzini amaningi ukuze nawo umzimba wakho lo ushintshwe nawo kwelikamoya. Haleluya. Ingakho usizwa sithi la emzimbeni siney'ndaba siphelile yinca, sibeqezwa ngama-razor. Kodwa into emnandi khona usuku la esawuthatha khona lo mzimba sawungcwaba, sawufaka emanzini amaningi, sasesiphuma thina. Awusanibonanga bazalwane? Ngoba leli gama leli elithi baptism igama elithatha legameni lesiGriki elithi baptizo. Leli gama leli elithi baptizo lisho ukucwiliswa ngokupheleleyo. Igama leli abalisebenzisa ey'khathini lawo babedaya khona into. Kungabe mhlawumbe badaya ibhulukwe, uyazi uma wake wadaya into ukuthi lento eyidayayo kusuke kuphopha ukuthi icwilise yona yonke kudayi, kungasali ngisho iphathi ngaphandle ezosala ngaphandle, icwilise yona yonke. Yileli gama abalisebenzisayo uma bekhuluma ngokudaya, ukucwilisa into okudala. Nathi-ke asikwazi ukufafazwa njengoba abanye befafazana lapha emnyama. Ngake ngabona ividiyo ku-social media, ngabona sebe-upgrade kakhulu manje abasakufafazi ngemini. Hayi impela yayiphethe ujeke inceke, ikha nje amanzi bathela nje emakhanda ezehlela amanzi. Uma sidaya into awuyitheli nje ngamanzi uyidlulise kanjalo, ngoba uma likade libovu ibhuluke sewufuna kule mnyama kuzosala amabala abovu uma ungayicwilisanga lonke. Nathi-ke kuyasiphoqa ukuthi umuntu simfake emanzini, vuma sikufake wena wonke kungasali lutho ngaphandle. Ngiyaye ngithi kubona uma bengena emanzini ngithi uma ushiya isandla ngaphandle, siyobona ube umuntu ongatshontshi kanti konakala sikubhabhadisa isandla sasala ngaphandle. Omunye sithi simfaka phakamisa unyawo lisale ngaphandle, sibona umzalwane akazula kanti konakala ngesikhathi ebhabhadisa kwasala unyawo ngaphandle. Kubalulekile ukuthi zama ngayo yonke indlela uthembele kubantu abasuke bekufaka emanzini. Ngiyazi obaba uNdlovu bamfundisa uNdlovu e-Adapt, obaba uNjomani la eyibona bayabafaka abantu emanzini njengamanje. Kubalulekile ukuthi uthembele kubo. Cishe la ebandleni lakithi athi mhlawumbe ngilandela ubaba uMdaba ekubeni umuntu owahlala isikhathi eside ekubhabhadiseni abazalwane. Uma ubhabhadiswa thembela kulo muntu ozofaka emanzini. Kukhona abantu othi ukubhabhadisa naye ufuna ukubhabhadisa wena. Ugcina sekungasaqondakali ukuthi ubani efana bhabhadi. Thembela kumuntu osuke ezofaka emanzini uzofaka wena. Makhona la efana ukuthi uthambise khona umzimba, uthambise, thembela kuwe. Usuke in control of
kuthiwa usuphumile phakathi kwabasebenzi. Ngokuba uma sihlanganiswe kanye naye ngokufa okufanayo. Qala phansi Thembi ngoba kukhona imphatho ebalulekile kakhulu eshiyayo. Ngalokho sembelwa naye. Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhabhathiselwa kuKristu Jesu sabhabhathiselwa kukho ukufa kwakhe na. Ngakho sembelwa naye ngokubhabhathizwa. Kusho ukuthi bazalwane ngesikhathi uJesu engcwatshwa we were there. Yikhona bazalwane. Phela sina siyumzimba kaKristu. Ngesikhathi sifakwe emanzini yilapho nathi siphenduka singumzimba kaKristu. Ngoba ngesikhathi uJesu efakwa othuneni nathi masasabhabhatisa noma masibhabhatisa sisuka sifaka khona la. Ukuze uJesu evuka nathi futhi njengoba sisuke siphuma. Nikhona bazalwane. Mawungabongena emanzini amaningi usuke ukweleta ukumbelwa kanye naye. Kuthiwa ngakho sembelwa naye ngokubhabhathiswa kukho ukufa ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kayise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Lithi iBhayibheli masasibhabhathisiwe siphenduka sibe abantu abahamba ekuphileni okusha. Hayi bazalwane, inamandla le ndaba. Lithi iBhayibheli siphenduka sibe abantu abahamba ekuphileni okusha. Akathabezwa bazalwane. Ngithi mina uma khona owake wajola nawe akukholwa. Mawusungena emanzini amaningi hayi usuhamba ekuphileni okusha. Uamen omncane. Uma khona umuntu owazi umzimba wakho ungakholwa. Mawusungena emanzini amaningi waphuma usuphuma uhambe ekuphileni okusha. Yingakho kubalulekile ukuthi le nkonzo asidlule kuyo. Wake wabona yini umuntu ofaka umuntu masingcwabisana amfake lo muntu angayifaki i-ID number yakhe noma i-ID yakhe lapha kwi-system bathi noma bethi bayashaya kucala kukhona okushodayo kulo muntu kusafana sinikeze i-ID yakhe noma i-date of birth yakhe. Uma lo muntu umeke washona ngisho ngathi uyabo-claima lapha akakhaviwe ngesizathu sokuthi i-system yakhona imazi. Nikhona bazalwane. Nala ekholweni i-system yokuba umzimba kaKristu awungeni khona mawungabongena emanzini amaningi. Maningi amahlelo afundisa abantu imfundiso zokungakholelwa ekungeneni emanzini amaningi. Cha bazalwane, ibalulekile leyo ukungena emanzini amaningi. Ibalulekile kakhulu. Inkonzo kufanele ukuthi ungene kuyo udlule kuyo uma uzalwane nomntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Sesenzela kwabalula ngoba nayi iphuli ikhona la kumnandi manje. Uphuma nje ekhaya usesontweni. Abanye bethu babhabhalizwa kusabakhona ingendo le yayifuthwa lento le eyayifakwa amanzi ithelwa amanzi thola nawo lamanzi abuya akagcwali kahle manje uhlale phansi uzulala impela ukuze uqinise wena wonke. Hayi manje bafika nawo mvemve no bazolokuthi amanzi ayagcwala yena kangakanani fanele ukuthi abe amanzi ozonawuthi nje usheshe ucwile kalula. Hayi impilo siyabalula. Thina sinazi izitifiketi zokubhabhatizwa. Sangena emanzini amaningi singaweki izitifiketi njengebani. Wena uzothola nje isitifiketi. Hayi impilo seyimnandi kakhulu. Wake wathi omunye akasekho usasenkosini. Wathi phela mina ngesikhathi ngibhabhatisa isitifiketi angisithola kanjani wabhabhatisa kudala kakhulu wena. Sasingaweki izitifiketi. Yeka ababhabhatiswa manje bathola izitifiketi hayi wena. So wenza ukuthi ungabuyi nawe uzofuna isitifiketi. So iBhayibheli bazalwane libeka kathathu ukuthi sabhabhatiselwa kukho ukufa kwakhe.
ngiyafisa bazalwane ukuthi sibambe sisele ukuthi asikho isidingo sokuthi uzukholwe iminyaka andukuba sikufake emanzini amaningi. Ngiyazi mhlawumbe abanye inhliziyo zabo basaphikisana nalento behleli lapho phansi. Angiphinde futhi asikho isidingo sokuthi uzukholwe iminyaka eminingi andukuba ufake emanzini amaningi. Ayikho imisebenzi ekufanele ukuthi uyilethe ukuthi sengenze 1 no 2 no 3 andukuba ufake emanzini amaningi. The only thing ekugarantela ukuthi usufanele ukuthi ungene emanzini amaningi ukwamukela nje uJesu abe inkosi nomsindisi. Ngikhona bazalwane, once wamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi usuyaqualify ukungena emanzini amaningi. uJesu ngesikhathi engena emanzini amaningi lathi iBhayibheli kwehla umoya. Angithi bazalwane, ngoba khona abantu umoya ongcwele ufika ngey'ndlela ey'ngafani kubantu. Abanye uthi umuntu nje amukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi empilo yakhe, boom, agcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele sekuthatha. Omunye kuba ukuthi akube khona inkonzo esizokasiyenza sikhulume ngomoya ongcwele mese yamlangazelela umoya ongcwele ngoba iBhayibheli libeka kuqala uma umlangazelela nawe uyeza agcwalise ngamandla kamoya ongcwele. Abanye bagcwaliswa ngesikhathi bebhabhadiswa exactly njengoJesu, njengoba noJesu ngesikhathi ebhabhadiswa iBhayibheli kwehla umoya. So abanye kuyenzeka-ke umoya ehle, yingakho nathi thina sisuke sibhabhadisa fanele singabantu abaplakile umoya, abaxhumile umoya, ukuze ukwazi ngoba khona omunye umuntu othi umbhabhadisa nawe ufuna ukubhabhadisa kanti sekuyena umoya amandla akhe lawa ambambile. Nikhona bazalwane, angisho uma ufika la ufika u-ethe engathi wena abanye umoya ongcwele ufika kubona before ukubhabhadisa. Siyasana bazalwane? Oh yes, it's true, effect there. Abanye umoya ongcwele ufika kubona even before, ingakho ukuthi ngesikhathi bamukela uJesu abanye uyehla umoya. Ngicela ukufunda isithembile Izenzo chapter 9. Izenzo chapter 9. Kumfundela uverse 17 no 18 wakho. Khona wahamba uHananiya wangena endlini wabeka izandla phezu kwakhe wathi, Sawuli umzalwane, inkosi uJesu eyabonakala kuwe endleleni oze ngayo ingithumile ukuba ubuye ubone ugcwaliswe ngomoya ongcwele. Kwawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu, wabona, wasukuma, wabhaphathizwa. uSawuli Paul okuyena omunye wabaphostoli esibahlonipha kakhulu kwiNew Testament. Naye nathi listen, naye wabhabhadiswa. Remember, akekho umuntu owashumayeza uSawuli. Angibazalwane, akekho besikhuluma la kuBible study phakathi nensuku sithi akekho umuntu owashumayeza uPaul. uPaul washumayeza uJesu uqobo lwakhe and wamvuma futhi kuye. Yingakho mayethi ungubani wena Nkosi, ngesikhathi ethi ungubani wena Nkosi already sekukliye ukuthi lo muntu omshaye ngalo mbani uyinkosi. Uthi uJesu mina nginguJesu omzingelayo. Nikhona bazalwane, umpostoli Paul ushunyayeza uJesu, ulando uJesu uqobo lwakhe, kodwa bebiza ukuthi khona kunjalo akadlule esandleni somuntu ozomfaka emanzini amaningi. Yingakho semthola naye eyalapha ku-Ananiya ombeka izandla kwasuka inkwethu njengoba engasaboni emehlweni, kwasuka inkwethu wayengasadli for 3 days, waqala ukudla after kokubekwa izandla. Kwehla amandla kamoya ongcwele kuye. Nikhona bazalwane,
uyakweleta ungena emanzini amaningi. Ayinobaningi abahamba uhambo olude ekholweni umuntu engakaze angene emanzini amaningi athina kuzazi zonke izinto kodwa mawukweleta uyakweleta. Yingakho sinabapostoli abanye sasibafaka emanzini amaningi sibafaka abazalwane bengena ngoba umele ungene emanzini amaningi kodwa umuntu usuke seshawa amahlobo bazothina abazalwane. Yingakho omunye anayesho sithi hayi ngishethe omunye hayi ngifuna ukungena kandawo ngoba ngasithi hayi kufuneka sikufaka uwena ukuze angashawa amahlobo ukuze nomunye umuntu okade ahlale engangena emanzini amaningi angaze abukelekile ukuthi hayi kusho kuyahanjwa ingangeni ungakazi ubele. Nikhona abazalwane ngoba impoqo ukuthi umele ungene emanzini amaningi. Awuye chapter 10 kodwa lapho kuzenza Mauna makena na utinde jana wangena endaweni wangena. Bakubuzwa afika sekuthumatu mama wangena njalo. Inde basukwa thuma hayi washumayeza ngasa hayi nje ukuthi siwangena. Verse 46 to 48. Ngokuba bezwa bekhuluma ngezinto betusa uNkulunkulu. Khona uPetru waphendula wathi, ukhona yini ongala ngamanzi ukuba bangabhaphathiswa laba abamukela uMoya Ongcwele njengathi na? Wayeseyala ukuba babhaphathiswe egameni leNkosi. Base bemncenga ukuba ahlale izithuko ezithile. La wakhona leli Bible bezwa bebhoboza ngeyini. Nikhona abazalwane beboboza ngeyini bebamkela uJesu bezwa abasebeshoke yini. Kodwa uPeter wabona kubalulekile ukuthi bangene emanzini amaningi khona sebebhoboza ngeyini. Nikhona abazalwane wabona kubalulekile bangene emanzini amaningi khona sebebhoboza ngeyini ngoba into yokungena emanzini amaningi iyimpoqo kuthina njengabazalwane abantwana bakaNkulunkulu. Ngisho ukuthi uNkulunkulu usebenzele muphi umusa mhlawumbe washesha ukubhabhadiswa ngamandla kaMoya Ongcwele as long as ungabongena emanzini amaningi uyakweleta ungena emanzini amaningi. Yazi indaba namhlanje ngithathele direction nakhona ngikhuluma nabo asebakhona isikhathi eside yini bengabongena emanzini amaningi. No, ngena mzalwane ngena emanzini amaningi. Uma sebasukile oJomane lapho baye babuza umbuzo wethu wabhabhathiswa ubaba. Ngiyayazi uJomane isho manje wabhabhathiswa ubaba umdala noma wabhabhathiswa ubaba. Akufunakali ungazi ukuthi wabhabhathiswa ubani ngesizathu sokuthi awukazi ukungena emanzini amaningi. Sakubonana. I-challenge yamhlanje challenge wonke umuntu ongawongena emanzini amaningi ukuthi sithathe lesi sinqumo sokungena emanzini amaningi sokubhabhadiswa. Ngoba uma uthatha lesi sinqumo sokubhabhadiswa kuwena kuphenduka kube uday 1 wasemzimbeni wonke kaKristu. Ukungena kwakhe emanzini amaningi kufaka emzimbeni wakhe uphenduka ube yiphathi ebandla lilonke. Ngokubhabhadiswa kuko ukufa kwakhe uJesu. Asingahambi nawe ibanga ekholweni ungakongena emanzini amaningi. Futhi kungakusabisi ukuyongena emanzini amaningi. Wathi omunye la emotweni umfundisi uNgubo yayibakela ehlambuluka khona. Wathi umfundisi uNgubo evula isicabha engena ngala incebe yabiphuma ngala yaphuma ngala yabaleka hamba. Ngayibuza ukuthi ubalekiswa yini? Because ayikho into enzima. Okwakho ukuza la ofake emanzini akufake emanzini uphume sewisidalwe esisha. Ukusindiswa kwethu sisindiswa ikhawe ezintathu.
sisindiswa iy'khawu ey'ntathu. Sisindiswa umoya. iBhayibheli libeka kucaca ukuthi uma sasamukela uKristu uJesu siyabantu abasindisiwe kumoya. Umoya wakho uyasindiswa. Lithi iBhayibheli uzalwa kabusha, uzalwa uNkulunkulu ngomoya. Number 2, ukusindiswa kwakho kubizwa ukusindiswa zonke iy'nsuku. Usindiswa emphefumulweni. Zonke iy'nsuku kumele ukuthi usindiswe, kumele ukuthi uyikhumbuze wena ukuthi uyakholwa. Ngoba uma uhamba la emnyango, isitha sisihlezi sifuna ukufaka ey'ntweni zokungakholwa. Kodwa uPawulu ubeka kucaca ukuthi ngiyasindiswa usuku nosuku. Ngoba le ndaba yensindisa ayipheleli nje kumoya ngesikhathi wamukela uJesu ebeyiNkosi noMsizi. Fanele wazi ukuthi usindiswa nje emphefumulweni, engqondweni yakho nasemzweni yakho zonke iy'nsuku. Kodwa futhi lithi iBhayibheli sizosindiswa. Uma lithi sizosindiswa likwenza kube inkathi ezayo. Ukusindiswa kwethu kwesithathu, ukusindiswa kwethu komzimba. And lo kusindiswa kwethu komzimba kukusindiswa kokwaphulwa ethibini lomlilo. Ngesikhathi ungasangeni ethibini lomlilo elivuthayo, lithi iBhayibheli sizosindiswa sobe siyasindiswa. Ususindiswa lo mzimba wakho. Kodwa lo mzimba wakho uzusindiswe ngalesa sikhathi fanele kube ukuthi ungcwatshiwe kanye noKristu waphinde wavuka kanye naye. Nikhona bazalwane? As long as ungangenanga emanzini amaningi ngaphandle kwabantu umuntu osindiswa manje afe manje. Yenye case leyo. Ngaphandle komuntu osindiswa adlule emhlabeni isikhathi mhlawumbe sombabhadiso esisibekile singakofiki. Yenye case leyo. But once afika isikhathi sokungena emanzini amaningi, iyamntaka baba ngene emanzini amaningi. Ili ukuthi usuyasebenza esondweni usuhlabelele kakhulu wasidonsisa sayirola sayiphahla. Uma ungakongeni hamba uyongena ukuze ungaphahlazeli wenqola. Njengabantu abakhathalela imphefumulo, kumele ukuthi sikhathalele ukuthi abantu abangene emanzini amaningi. Cela sishayele uNkulunkulu isandla.